sibe nje kankulu intokozo ukuthi sikhulume nawe kodwa amaphupho ngiyathemba kuyaphila la khona qinisekisa ukuthi uyasubscribe ku channel you like le video le qinisekisa ukuthi uba ngumlandeli ke wa channel. You can also visit New Flick where you can also watch some of our videos where we interpret dreams. Njengamanje sibheka la iphupho likaMbali Mzizi uthi ngibikelele phasa kuphela ngithi ke ngiyahamba ngifaka Amabhayi esikhomeni ichazana ngajabula uma ngathola impendulo. So ngamanye amazwi nje la ukuthi nje bophupha Amabhayi kuhlukahlukene ibhayi iflege izwe lezo line flag so nemimoya inama flag akhona that is why kunebhayi lamandawe le ndawo spirit kunebhayi mhlawumbe le certain spirit yabanguni njalo yabo. So it shows that imimoya nayo can be identified through Amabhayi yabo. So into yokuqala singayisho ukuthi uma uphupha Amabhayi noma nje amahiya uPaul ngakube liyakuqwashisa ukuthi mhlawumbe umuntu owembethwe imimoya noma umuntu osuke enedlozi yabona. Number 2, uma uphupha Amabhayi noma nje amahiya uPaul singasho ukuthi ke lisuke lungasho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ulandela ubizo noma wamukeli idlozi uphinde mhlawumbe uthwase ke ngokuhamba kwesikhathi yabona. Number 3, it can also mean that uma uphupha Amabhayi or amahiya kumele mhlawumbe lawo mabhayi lawo wathole ukuze wasebenzise uma wenza mhlawumbe imisebenzi ethize ethinta idlozi noma ethinta leyo mimoya leyo. Abanye ke kungenzeka lifuna nje ukuthi uboliqoka uma uzokuphahla elinjolombatha mhlawumbe uma ukuthi uyomba imithi noma uyongena emanzini ungabe semfuleni ethile sempophomeni uyisolwandle yabona. Noma nje abanye baye bawathole nje ukuthi elimbathe ukuze ezinye izinto zibe clear through amaphupho yabo. Abanye mabelala uqabela kulo ibhayi so ngasho ngenza mhlawumbe ufuna ulithole lo bhayi lelo. So that's the thing esingayisho ngokuphupha Amabhayi bese ke sesingachaza further mhlawumbe uma sothi elibovu lisho ukuthini ngani but for now uphupha Amabhayi lise thing esingayisho ngawo. Semakhulu ukusubscribe ku channel like le video le. Kuleka kuyo Jesu